Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to Secrets Exposed. Namhlanje sibhalelwe umndeni ohlukumezeke kakhulu kungenxa yenhlupheko. Ungayivumeli inhlupheko ikuguqule ubuwena bakho. Donsa isitulo, hlala phansi ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje izokunceda uma ngabe ufuna ukuthatha izinqumo ezibhedayo. Indaba yethu yanamhlanje ifundeka kanje. Sawubona dadewethu. Mina ngizalwe emndenini wabantwana abane, besibathathu abafana kuhlanganisa nodadewethu okuwuphela kwentombazane ekhaya. Sikhulele emafletini amadala eGoli. Indawo eyayinhle inomsindo wezingane zidlala. Abantu bekhuluma ema-balcony nephunga lokudla elimnandi emakhishini. Noma sasihlala endaweni encane kimi kwakuyikhaya eliphephile. Ubaba wayesebenza kwi-construction company evuka kusemnyama agqoke ama-overall akhe aye emsebenzini. Umama yena wayesebenza emakhishini kwenye inkampani. Umsebenzi wakhe wawunzima kakhulu ngoba ubema usuku lonke, kodwa wayengakaze afike ekhaya ekhononda. Noma ekhathele wayehlala emamatheka abuze ngesikole nanokuthi akukho yini okusihluphayo ngaphambi kokuba sidlale. Sasingenayo imali kodwa sasingeswele lutho olubalulekile. Ngezimpelasonto umama wayebhaka isinkwa namaqebelengwane, indlu yonke inuke itiye nentuthu emnandi. Wayeyinsika yangempela. Sasingalali silambile. Sasingayi esikolweni singagqokile futhi sasingaguleli ekhaya singanakekelwa. Yilapho engafunda khona ukuthi uthando alulinganiswa ngemali kodwa ngendlela umuntu azidela ngayo. Ubaba naye wayehlukile kakhulu ngaleso sikhathi. Wayehleka nathi asixoxele ngomsebenzi wakhe, kwesinye isikhathi afike ephethe ama-cold drink noma ama-chips abangela ukuba sizizwe sengathi ukhisimusi. Omakhelwane bebehlala bemangale ngenhlanhla esinayo yabazali. Ngikhumbula ukhisimusi wokugcina nomama, sahlobisa indlu ngendlela elula, sapheka inkukhu, irayisi nesalad. Sahlala etafuleni sonke, ubaba wenza amahlaya, umama wayebuka emamatheka. Ekugcineni kwadlula izinyanga ezimbalwa umama waqala ukugula. Ekuqaleni sasithi ukukhathala komsebenzi kodwa wayezama ukufihla ukuthi ikhanda liyamphatha nokuthi amandla akhe aya ngokuphela. Ubaba wayemgijimisa esibhedlela nasemakliniki kuthiwa uzophila ngenkathi impilo yakhe iwohloka. Kwafika usuku engingasoze ngalikhohlwa, ngibuya esikolweni ngafica abantu abaningi ngaphandle kweflat bekhala. U-anti wami wangigona ekhala engasho lutho. Ngangena endlini ngathola ubaba ehlezi phansi ekhala, into engingakaze ngiyibone. Ugogo wangibamba wangitshela ukuthi umama usehambile. Ngagijima ngaye ekameleni lakhe ngithemba ukuthi uzovuka, kodwa wayengasekho. Udadewethu omncane wayelokhu ebuza ukuthi umama uzobuya nini ngoba wayengaqondi. Ngemva komngcwabo zaqala ukushintsha izinto. Ngemva kokungcwashwa kukamama ekuqaleni sasinethemba lokuthi ubaba usadabukile, usazama ukujwayela impilo engenayo umuntu ayephila naye isikhathi eside. Sasimbona ehlezi yedwa ebheke efasteleni isikhathi eside engakhulumi. Kodwa kancane kwaqala ukuvela omunye ubaba esingamazi. Waqala ukufika sekushone ilanga athi umsebenzi umbambile. Kwasekudlula amasonto esefika phakathi kwamabili. Ngezinye izikhathi ashaye impelasonto engabonakali. Uma ubhuti embuza ukuthi ube kuphi, wayethukuthela ngolaka athi ayikho into azoyicazela ingane ngoba uyindoda. Wayefika evela emsebenzini egqoke ama-overall agcwele usimende, ageze ngokushesha, afake izingubo ezinhle, afafaze iperfume bese ephuma engashongo ukuthi uyakuphi. Ngelinye ilanga wafika ehamba nowesifazane engangingakaze ngimbone. Bahleka ngaphandle sengathi akukho okwenzekile emndenini wethu. Wangena naye endlini bathatha ezinye izinto bese baphuma ngaphandle kokusazisa lutho. Ngemva kwezinsuku ezimbalwa kwafika omunye futhi. Kwathi ngesonto elilandelayo kwafika omunye. Ikhaya lethu lalibukeka seliphenduke indawo yokudlula abantu. Wayengasabingeleli, engasabuzi ngesikole noma ukudla. Ngolunye usuku ngavula ifridge ngathola kunesitsha samanzi kuphela. Amakhabethe ayenganalutho, ngisho impuphu ingasekho. Udadewethu waqala ukukhala ngenxa yendlala. Sabilisa amanzi kuphela ukuze sizame ukukhohlisa isisu. Kwathi kusihlwa ubaba wafika ebukeka ephuzile. Ngamtshela ngesibindi ukuthi akukho ukudla endlini. Kunokuba khona akukhiphayo wasisola ngokumhlupha, waphinda waphuma wasishiya silambile. Saqala ukujwayela ukulala silambile. Sasisivakashela abangani nezihlobo. Inhloso yethu kube ukuthemba ukuthi bazosiphakela. Ngelinye ilanga sanquma ukuya kubaba omncane ukuthi asize avule ingxoxo nobaba. Samchazela konke ngezinsizi esibhekane nazo. Kodwa wathi ngeke asithengele ukudla, sinesisebenzi ekhaya esingubaba wethu.
Lapho saqonda ukuthi impi yethu yayinkulu kakhulu. Saqala ukubona ukuthi ikusasa lethu lilele ezandleni zethu kuphela. Nganginalo iphupho lokuthi imfundo ingasikhipha ebunyameni. Ngangifuna ukufunda, ngithole umsebenzi omuhle, ngikwazi ukusiza abafowethu nodadewethu. Kodwa ngemva kokushona kamama izinto zaqala ukonakala ngisho nasesikolweni. Ngangigqoka i-uniform efanayo isonto lonke ngoba sasingenayo imali yokuyiwasha kahle. Izicathulo zami zifakwa amaphepha ngaphakathi ukuze kungangeni amanzi. Ngangifika eklasini ngizame ukulalela kodwa kwakunzima ukugxila uma isisu singenalutho. Ngesikhathi sekhefu ngangiphuma ngiyohlala ngaphandle ngedwa, ngibalekela ukuba abanye abafundi bangibuze ukuthi kungani ngingadli. Kwathi ngelinye ilanga uthisha hloko wangibiza ehhovisi, wangitshela ngokuzotha ukuthi bazame izikhathi eziningi ukuxhumana nobaba mayelana nemali yesikole engakhokhiwe. Wangicela ukuthi ngibuye kuphela uma imali isikhokhiwe. Ngafika ekhaya ngazama ukukhuluma nobaba ngalolu daba, kodwa washiya amehlo kwi-TV waphawula kancane sengathi akukho okumshayayo. Kanjalo ngagcina ngiyeke isikole ngise-grade 11. Udadewethu naye wagcina eyeke isikole eseku-grade 10 ngenxa yenkinga efanayo. Izinsuku zandlula ngaqala ukubona udadewethu ephuma kakhulu kusidlo. Ngelinye ilanga ngamthola ekhala yedwa engitshela ukuthi useqala ukudayisa ngomzimba emgwaqeni ukuze athole imali yesinkwa ngoba ekhathele ukusibona silamba. Lelo qiniso langihlaba enhlizweni ngoba ngangingenamandla nemali okumvikela. Phakathi kwalowo mnyama umfowethu omdala wayeseqedile umatric wathola umsebenzi emva kwezifundo zakhe. Usuku athola ngalo umsebenzi kwaba sengathi uNkulunkulu usithumele umhlengi. Wasilanda wathi masiqoqe izinto zethu sihlale emzini wakhe. Ngokokuqala eminyakeni eminingi salala singesabi ukuthi sizolamba. Kwakukhona ukudla nentula yokuthula. Mina ngaqala ukwenza ama-piece job engadi nasemzini yabantu ukuze ngifake isandla ekhaya. Ngesikhathi sesithuthele emzini kabhuti omdala, impilo yaqala ukubonakala sengathi iyabuyela esimeni. Wayesebenza kanzima, ehlale eqinisekisa ukuthi kukhona ukudla endlini ngaphambi kokuba azicabange yena. Wayesitshela njalo ukuthi ngeke siphinde silale silambile uma esaphila. Umkakhe naye ekuqaleni wayesamukela kahle, sidla sonke etafuleni ngokuthula, kodwa injabulo ayihlalanga isikhathi eside. Ngelinye ilanga ubhuti wabuya emsebenzini ekhononda ngekhanda. Usisi wamnika amaphilisi. Sasithi ukukhathala kuphela, kodwa ngakusasa wavuka ikhanda lisabuhlungu kakhulu namehlo emnyama. Samgijimisela esibhedlela bathi i-migraine, kodwa isimo sakhe saqhubeka sibi kakhulu. Odokotela benza izivivinyo bathi mhlambe yi-meningitis. Ngangena kuye ngambamba isandla ezama ukumamatheka, ebonakala ukuthi usebuhlungwini, engithembisa ukuthi uzobuyela ekhaya. Lawo kwakungamazwi okugcina engawezwa kuye. Ngobusuku besibili odokotela baqala ukugijima kakhulu. Ekugcineni kwaphuma udokotela ebheke phansi wasazisa ukuthi azame konke okusemandleni kodwa akunasimanga esenzekile. Ubhuti wethu owayesephenduke ubaba, umfowethu nomvikeli wayeseshonile. Sase siphinde saba izingane ezinganamuntu emhlabeni singazi ukuthi iyiphi impi elandelayo. Ngemva komngcwabo kabhuti umuzi wawungasafani. Umalukazana waqala ukushintsha kancane kancane, engasakhulumi nathi ngendlela ayejwayele ngayo. Ngolunye usuku wakhuluma ngqo wathi ngeke akwazi ukuqhubeka ngokunakekela wonke umuntu. Ngakho sekuyisikhathi sokuba sifune indawo yethu ngoba kwakuyindlu yakhe. Izinsuku zaqala ukugcwala izingxabano zomhlaba nezinto zasendlini. Sathi sesimeni sokusaba ukubuyela emgwaqeni noma sibuyele ebumnyameni bentandane. Ngenxa yokwesaba nokucindezeleka senza isinqumo engisola ngaso namhlanje sokulwa nomalukazana ngethemba lokufikela indawo yethu. Izinsolo zaqala ukundiza kwaze kwangenela namaphoyisa ngenxa yezingxabano. Egcineni umalukazana wagcina esehambile kuleyo ndlu ekhala. Ngemva kwalokho sasithi sesinqobe konke. Sasingazi ukuthi impi engabonakali yayizovuka ngezikhathi zokuthula. Umalukazana samnqoba ngewili esahamba sayoyikhanda eGoli. Ngoba yena wayesefuna ukusikhipha, sabona kungcono ukuthi sihambe phambili engakasixoshi emzini kabhuti. Ngemva kokuhamba kwamalukazana saqhubeka ngempilo elula ekhaya. Mina ngangisayenza ama-piece job, udadewethu esihlanza futhi enakekela ikhaya. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwaqala kwenzeka izinto ezingaqondakali. Sasithenga ukudla nama-grocery amaningi ngethemba lokuthi asizukuswela.
Kodwa ngemva kwezinsuku ezimbili, impuphu nezinto ezifana namafutha noshukela zazisala ezingxenyeni ezingaphansi kakhulu kwendlela esasiyisebenzisa ngayo. Saqala ukubhala phansi konke esikuthengayo nosuku esikuvula ngalo. Kodwa ukudla kwakuqhubeka kuphela ngokushesha. Izitsha zokudla ezazishiwe efrijini ukuthi kudliwe sasithi mhlampe yinto ejwayelekile, kodwa akugcinanga lapho. Akuphelanga isikhathi esingakanani kwafa ifriji, nayo sayilungisisa ngoba sasingenayo enye indlela. Ngemva kwamasonto amabili kuya kwamathathu kwalandela istofu, naso safa. Kwathi sesicabanga ukuthi okubi sekudlulile, kwalandela i-microwave. Kwakungathi yonke into esiyithintayo iyafa. Sasisebenzela ukulungisa izinto kuphela. Imali yayiphela ingakaze isisize ukwenza ezinye izinto ezibalulekile empilweni. Ngonyaka odlule izinto zaqala ukushintsha ngendlela. Kwasekuqala ukwenzeka izinto ezisabisa kakhulu. Kwakuba nezinto ezisishayayo kodwa kungabikho muntu obonakala eziphakamisa. Sasizwa sengathi kukhona okusizondayo kodwa singakwazi nokukubona. Ngelinye ilanga usisi wayepheka ekhishini, wazithola esegcwele impuphu ethelwe yinto angazange ayibone. Akekho owabona ukuthi yavela kuphi. Sonke sashaqeka ngoba kwakungekho muntu owayemi eduze kwakhe. Kwathi izinto zisamile kanjalo kwaqala enye into eyayithusa kakhulu. Uma silele ebusuku, kwakuba sengathi kukhona ukusikhipha ingubo uma silele, singazi ukuthi kwenzakaleni. Lokho kwenza singasakwazi nokulala kahle. Kolunye usuku kwachitheka u20 liters wamanzi phezu komunye wethu. Akekho owabona ukuthi ibhakede liphakanyiswe ubani. Kusukela ngalolo suku saqala ukwesaba nokugcwalisa amanzi emabhakedini. Saphuma sayofuna usizo kubantu abahlukene. Sathandazelwa, sanikwa nemthandazo yokuthi izinto zizoshintsha. Kodwa esikhundleni sokuthi impilo ibe ngcono, izinto zaba zimbi kakhulu. Ngonyaka ondlule sahamba kubantu sifuna usizo, kodwa azange silithole usizo esasilindele. NgoJanuwari kwenzeka into eyasiphula amandla. Usisi wathelwa ngamanzi abilayo, washiswa ebusweni nasesiswini. Samgijimisa esibhedlela ngoba ukusha kwakukhulu. Kwabuhlungu kakhulu ukumbona esezinhlungwini engakwazi nokuzisiza. NgoMeyi kwalandela ubhuti, washaywa yitshe emi ngaphandle kwendlu. Lelo tshe lamlimaza kakhulu kwaze kwaphuma amazinyo amabili. Kusukela ngalolo suku usehlala ekhala ngekhanda. Usuku nosuku uphila nezinhlungu. Impilo isinzima kakhulu. Usizo asilitholi kubantu. Yingakho ngibhala le ndaba anonymously. Sicela usizo bantu baseNingizimu Afrika. Sizwa sengathi impilo zethu zisengozini. Sanquma ukuphuma kuleyo ndlu. Sasinethemba lokuthi uma sesiphumile konke kuzophela. Kodwa okubuhlungu ukuthi noma sesiphumile izinto esesibhekane nazo ziyaqhubeka. NgoJuni ngagcina nami sengisesibhedlela. Ngangikuphis job ngizama ukuziphilisa ngesikhathi ngishaya ifosholo ekhanda. Ngacishe ngafa. Kusukela ngalolo suku ngihlala ngicabanga ukuthi omunye wethu angase agcine elahlekelwe yimpilo uma lokhu kuqhubeka. Sonke sehlile emzimbeni, asisenawo amandla njengakuqala. Ukudla akusahlali ngoba kushesha kuphele, singazi ukuthi kwenzakalani. Imali esiyitholayo iphelela ekuthengeni ukudla nasekulungiseni izinto ezidlala zimosheka. Sesifinyelele lapho singasazi nokuthi sizoyithola kuphi imali yerenti ekupheleni kwenyanga. Ngesonto eledlule ubhuti uhlangabezane nesinye isigameko esimshiye ephoxekile kakhulu ngesikhathi ekhumulwa ibhlukwe. Sekuyizinto ezingaphezulu kwamandla ethu. Asisazi ukuthi ubani osipokelayo noma ukuthi uma umfazi wakhe efuna indlu yakhe sicela aze azohlala emzini wakhe ngoba thina sesaphuma. Kodwa noma sesiphumile ukuhlukumezeka kusaqhubeka. Ubhuti usehlala ephuza ama-grandpa ngoba ikhanda limhlupha kusukela eshaya yitshe. Akadluli usuku engakhali ngezinhlungu. Esikucabangayo ukuthi mhlambe konke lokhu kwaqala ngesikhathi kuba nokungezwani phakathi kwethu nomalukazana kamfowethu. Kungenzeka kwamcasula kakhulu indlela esasimphatha ngayo. Kungenzeka futhi ubhuti uzwa ubuhlungu ngenxa yezinto ezenzeka ngesikhathi kuba nokungaboni ngasolinye ngendlu nefa. Kubhuti wethu siyaxolisa ngenhliziyo yonke uma sakona. Asikaze sifise ukuthi izinto zigcine sezifika kuleli zinga. Malukazana, nakuwe siyaxolisa.